bafowethu ake ngikhulume ngejele. Mina ngaboshwa. Angiboshwanga isikhathi eside. Inyanga ayiphelanga. Ngise Dragon City. Kodwa ngicela ukunitshela istory. Libhlungu ijele. Kubhlungu kuba sejele. Uyangizwa ngithini? Ngithi mina inyanga ayiphelanga. Inyanga ayiphelanga ngise Sun City mina. Ayiphelanga inyanga. Kodwa ngicela ukukutshela ukuthi mina leso sikhathi engasihlala ejele kimi sasifana neminyaka ewu20. Ngitshele nje iqiniso. 1 bangiqala bezongilanda. Ngathi ngithi ngiyaphuma endlini elilodwa iphoyisa la ngiguduza ngeR4 la embanjeni ngalimala. Kumanje nginobambo olaphuka elwaphulwa yilelo phoyisa lelo lingiguduza ngaleyo R4. Whether kwakuyi R4 kwakuyi R5. Mabesuka lapho bangihlohla evenini. Angenzanga lutho njalo. Angenzanga lutho, angikho guilt, angenzanga lutho. Umuntu ungisukelile nje wangiframe washo lento lo yayishilo ngami. Wavula icase beza bazongilanda. Angenze lutho. Kodwa ngangena kuleyo veni leyo sengilimele. Ngendlela ababengihlohloloza ngakhona ngaya ngayoshaya ngelukuzana, ngayoshaya ngomlomo ekuspare wheel lesa basifake la. Yasuka ivan sesiyolanda omunye owayenaye okwakufanele naye azolandwa azoboshwa. Sathi masifika lapho lowo mfana wadubulana namaphoyisa. Mina ngangivika indlavu ngiphakathi evenini ngivalelwe indlavu zishaya iveni umfana udubulana namaphoyisa. Kube ngangishayeka lapho angafika estoksini. Ngisesevenini nje ngisakhona. Iveni yakhona ifika kuma humps ifike bayishaya iveni indize kuma humps bangibhanqe nespare wheel. Bafowethu kubhlungu ukuboshwa. Fast forward. Ngafika emasayilini. Umuntu osilethela ukudla usiboleka amakhadi. Mangabe esesilethela ukudla ufuna amakhadi akhe eqala noma simnika u10 ukuthi siqhubeke nalawo makhadi lawo sidlale labo casino noma labo Crimson 8. Uyofika nini umsombuluko usaye court. Bafowethu kubhlungu ukuboshwa. Ngiyakutshela mina ngangiboshela into engingayazi. Ake ngikutsheleke mangifika eSun City. Mina ngaboshwa ngalezi ikhadi zoBin Laden. Lesikhathi kuthiwa uBin Laden uqeda ukushaya iWorld Trade Center. Uma ngifika lapha yana mina ngalwa namawada ngoba amawada ayehlukumeza umfana owayengezwa endlebeni ebenginaye esayilini. Kodwa mina ngiyasazi isimo sakhe sebeyamshaya kanti abazi ukuthi akezwe endlebeni. Ngavuka indlobane mina ngavuka umbhejazane ngalwa namawada. Saphenduka ke namanye abafowethu bamakhalatha sashaya amaphoyisa. Kwaba inkinga ke manje. Ngalithola kanjalo igama lika Bin Laden. Ngena ngaphakathi nje igama lami abangethelwe nasenguBin Laden. Bafowethu ngathi mangena ukuhlukunyezwa engakuthola lapho. Okokuqala kwathathwa ifoni yami. Kwathathwa ilokuzana ikhadi lami lasebank. Kwathathwa yonke into, kwathathwa imali, kwathathwa yonke into. Mangisuka lapho eSun City awuhambi umile phuhle ngathi uhamba kini. Ngangihamba ngisikwatile ngiqosheme uhamba usikwatile. Bafowethu uzoseshwa amawada awu16. Uyakusesha lo mawuqeda uye lo umtshela ukuthi angithi lo sengiseshilati kodwa mina ngakuseshi. Bayakuhlukumeza njengamabomu. Uyofika nini kunumber 16 lokuseshiwe. Ubhlungu bafowethu kuba sejele. Sahamba ke sayongena ke la silindele khona ukuthi kusasa bazosihlela ke ngononina umuntu nomuntu ngendlela aboshwe ngayo ngecala lenzile aboshelwe lona. Sathi sisahleli kanjalo kuleyo ndawo leyo. Kwaqhamuka nje isigora bafowethu isinqantu. Yabona ejeli toilet la khona alivalekanga uyalibuka nje toilet lilapha. Wavele wabamba isithi toilet leyo wayigomula wayingcomula wabuya wonke uthuvi bangena la kithi ngaphakathi. Ubusuku bonke thina sinikela uthuvi gcwele amanzi anothuvi la etoilet. Hayi bafowethu bengisika nje elijikayo. Kubhlungu ejele. Wena osadecide ukuthi uyoganga uyoboshwa. Hayi dipopisal dance bafowethu kwaShamabhunu. Bathi dipopisal dance. Ngiyaxwayisa nje njengomfowethu. Kubhlungu ejele bafowethu. Angibonge.